Sifike kanjani la? Empeleni sifunani la? Ezintweni ezingaka ebesingazenza siyenzeleni le? Engathina sinenkani siyakolosa siyaphindisela pho sivumeleni ukushawa impilo kanje. Sifunani la? Ngithule nje ngibheka izathu sokuthi sibekwa yini la? Enkani siyabe siyacinga la. Injalo ke nempilo yokuhamba ucinga ugcina ungasayiboni nendlela. Kanti impilo injalo ke sithandwa zami. Uma sincengi yashaya kanti uma sigayincengi yashiya. Imbokolwa yika mnyaka iyagadla. Ubufakazi ukuthi sonke empilweni sinesizathu ezingafani. Ngoba mina noma ngabe bengisemgodini wokufa ningiphosela intambo ngiyathemba lokhu ngikhiphela ngaphandle mina ngiyazi ukuthi bengizonamela ukuyibona ingifanela kangcono uma ngigaxe emqaleni. Uyakwazi ukwenza usizi lakho ihlaya. Angikusoli. Nami uma bengibuza bethi ngikhalelani ngithi angikhali. Bengibala amaconsi ezinyembezi zami ngoba ngenzela ukuthi ngingakhali izinyembezi ezizodwa kabili. Angikusoli. Uma ubona kufanele kangcono ngasemqaleni intambo njalo uma bekuphonsela ababulali bakho ngcono uzithatha impilo kusibili. Ngiyaxaxa imizwa yami ingenza isilima. Ngoba lokho ifuna lesi silima esangilimaza mhla ngilima la. Ngibala ukuthi konke lokhu kuhubala. Umfanekiso wempilo uma ingishintsha imibala ngiyabala ukuthi kukangaki ngilokhu ngizilahla endleleni ngenxa yamampunge okuthandane enhle umakhothwa ngunina ebesuke kuphi nolimi lwakhe mase zinginethe emhlabeni. Intandane enhle ayikhothwa unina. Kepha ayikhohlwa unina. Inkinga nina nenza iphutha manihamba nidweba amabala kuzo zonke izindlovu nithatha umboko wendlovu nunika impisi. Ibonakala isizwe ukuthi semvule siyasikhumba esimbathe lapha. Mina ke ngizothula kokugcina noma ngiqale ngikhuluma inkulumo yami yaseqaleni ekugcineni. Ngathula ngase ngaqonda ukuthi esiphethweni kukhona isiqalo. Benginesifiso sokutshala izingilozi esibelethweni. Ngiyamangala ke namhlanje uma ngisithola ngivuna isivemvane esizwini. Uhlemvane emzimbeni. Niyeka manga nina. Ukulokhu nqoma ingqama umihlehla ibuyele emuva nithi yolanda amandla fumani suka ibalekela ukwehluleka. Sifike kanjani la? Inkinga yethu sidukile. Nami bengihambe ngicinga. Ngahamba ngangafika la bengiyakhona ngajika. Ngabuyela emuva ngangafika la bengiqale khona ngajika. Ngangafika nala bengijike khona ngabuyela emuva bathi ngiyathuka. Ngathi angiduka. Usizani ke ukuhamba ucinga umuntu ngesithunzi sakhe kanti usemva kwakho uyakulandela. Ubhlungu ufeka buhlungu ngingamazi igama lakhe ongethiwanga. Ufeka buhlungu esezaliwe ingwithi khebu uzalwe kabuhlungu esefile. Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Asisaboni ngokuhle sekumnyama sifike kanjani la manzini? Sifike kanjani la manzi? Adungekile la manzi uyabona isilonda sakho lesesigapholo lokhu sithunuka sifike kanjani la sibuyele emuva. Sifike kanjani la? Sibuyele emuva. Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. Inkinga ke mina angisenawo amandla okubuyela emuva. Angithi amandla akho akimi awakho awami akuwe. Amandla ethu asemumva sibuyele emuva. Sifike kanjani la? Sengithule ngase ngaqonda ukuthi mina nawe ngathi singamawele emoyeni. Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. Sifike kanjani?